Sanibonani la One-Shophakama, nibingelela usifundo. Umthandeni sendlulisa ukubonga nje ukuthi imithandazo kaNkulunkulu mkhulu noma nje iphuza ukuphendula. Ubonga nje kuba semthandazweni kaNatasha Thahane. Wakhumbula la mbukeli wethu ukuthi umthandeni uyayithandela le ntokazi. Kade lokhu eyizama nje ngokubona nje mbukeli wethu uNatasha uthe nje, I heard you're not feeling well. Please get well soon. You're in my praying. Uchaza ukuthi mbukeli wethu akalulame ngokushesha. Usemthandazweni wakhe. Ukubuka kwakho mbukeli wethu, ngabe uthini umbono wakho ngalolu daba? Sicela nje ushiye i-comment yakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa ukulike nokusubscribe. Ngiyabonga. Ungangibona ngithandwa kanje nothi nomuthi yanginamuthi mina ngizwana namanzi nkwedini. Ungangibona ngidume kanje nothi nomuthi yanginamuthi mina ngizwana namanzi nkwedini.